Namhlanje semhlanga nomahle siyodlala bowling. Hi guys. Hello. Hi, welcome to Action Bowling. Thank you so much. Thank you so much. Bowling for two. Yeah, bowling for two. Please can you write me your names this year? Ngiyaqala ukumbona umahle since kade ngibuya kubo kuyokhokha. Ngingasho nje ukuthi semi makoti kanje. Ingoduso kahle kahle. And you guys can go to lane number 10. Everything is up there for you. Oh, okay, thank you so much. Thanks, guys. Is it a promise, please? How? Angikwazi ukudlala le game. Nami ngafunda kanzima lamabhola akuhlungu. Akafaka umfutho naye atshengisa ukuthi ngikhona la egamini kuyenzeka. Nangu nje. Umthetho wami ngisebenza ngokuthi vele ngiyawina. Umuntu okhathazekile yazi. Simancane nje umuntu. Yazi bona ukuthi yini owadala ingxabano leyo. Phakathi kwemina kimi. uTirel waxabana nami kwathi masexabanile nami wasendela amahle ama message ekhiphela ukudina kwakhe kwamahle. Ngisho ukuthi ilungiseni manje ngoba kuzobe ngase ngiyaphoqa yabona but akubona umdlalo lo ngiyakha manje njengoba ngakha nawe uzokumakoti la ekhaya yithi nawe kanjalo uzokumakoti la ekhaya so manje fanele nilandele umthetho wala ekhaya ngaphezulu kwalokho umthetho wala ekhaya umsindo awufuneki egcekeni so ngiyacela ukuthi sizame ukuthi sigomele wamsindo lo siqale page lelisha sakheni kahle nje Ngiyakuzwa ukuthi uthini. uzokuzami ukuthi phela lento lesilungise noma ngcono kuthulakale nje kanje ngibona ukuthi kungabi khona into ethi anizwani Telo, angisho ukuthi ngiyamthanda ngoba ngikho kwi-relationship naye. Phela nasingazwani asizwani. Wona ngiyawuveza nje ukuthi hayi vele nami ngivela hayi ukuthi yini wala ngifuna liba Angikhona ukumtolerate. into engiyidingayo nje ukuthi at least